lapha ekhaya athi ke phansi lezi zinto engizoyibala. 1, kufuneka beze nesiqephu sokusonda esindlalwe ithawula elikhulu. Okwesibili, kuzisihlabelelo neBhayibheli phezu kwesiqephu. Okwesithathu, kuze ubhoko umshumayeli azohamba ethandazela ngalo bonke laba bantu abaphethe. Lubekwe eceleni kwesiqephu bese singena emzimbeni. Kube isikhwama sokuphatha iminikelo, imphefumulo yalaba bantu balapha ekhaya. Sesibona isimanga lapha ebuhleni sekuthiwa khanjiswa amagula umshumayeli ephethe iminikelo ngoplastic, ngoshakers bashumayeli. Iminikelo ayiphathwa ngoshakers. Kamwenje umshumayeli usayaphatha singaki isiqikili ngoshakers. Imphefumulo yabantu ayiphathe ngoshakers. Iminikelo iphathwa ngesikhwama umgcotshwa asithengelwe ithempeli aligcotshelwe. Amen bashumayeli. Awukho amen bashumayeli. Bese singena emzimbeni kamshumayeli. Ibandla laseSandanezwe ngizocela nilungise ishethi elimhlophe leSabatha. Awugqoki ishethi lingekho ivest ngaphansi. Ibandla laseSandanezwe lizwe nomNazaretha weSabatha webushumayeli, lizwe nomNazaretha kaVukanathi webushumayeli. Ibandla lizwe nomqhele kamshumayeli. Lezi zinto mazingekho, usikhwama okuyena ophatha imali lapha ekhaya uzofa ukukhokha ngoba yimina engizoshinani lalezi zinto, hayi yena. Mangithi umqhele mawungekho, imqhele iyabiza manje. Mangithi akeze no-5,000 kopho kuthi ayokhuluma nanabo emathenjwa bakhiphe u-5,000 cash ayobeka lapha phambi kwamshumayeli.